ngihambe ngisizodla i-breakfast. Ninjani guys? Okay. It'll be like 10 grand. Or how much? It was 11 something, then it got for 10. How much? Anidli ngani? Ngoba isikhathi sokudla manje ngase ngiyadla ngicela sidle sonke. Yini manje lento yazangiyanisa? Anidleke nani? Angifuna ukufela yini na mina ngingakayithengi ley'moto. Ngiyabonga Thabang. Kuyabanja i-breakfast. Ngisenza ama-mushroom. Into eshodayo nje. Ngathi healthy kakhulu. Angizona into healthy kakhulu. Amafutha bawafaka kancane. Ngozani zongijoyina guys sidle sonke angifuni nilambe ngikhona. Ngozani sodla sonke. Angifuni kube ngathi ngidla ngedwa la. Qande njani ke nje? Hayi. Ngakho ngithanda ukuzenzela i-breakfast. Lento eyelo yancane kanje. Hayi ngeke. Ngisumuntu ndothanda ukuthenga i-breakfast ngiyazenzela. Kodwa ngoba ngilambile. Unjani Zola? Awuthanda ukudla Jess endingakuthanda ukudla mina nkosiyami. Ngiyidlela mina. Kukancane ngithola ngingalambile. Hlezi ngilambile. Asithenga phi inele zakho? Inele dayisa yimina guys ngiyidayisa inele bakithi. Ngihlezi ngilambile nkosiyami. Bayikhiphile into eyelo angibuza yazi mlamula uthi uthini. Le breakfast healthy kakhulu ayiyona type yami yabona nje ayi qanda lakho nje yabenze ngayo ama-mushroom hayi ngeke ngathi kubilisiwe nje. Shame. What is it? Would you pass my phone there? Angifuni ukuthi ngidla ngedwa ngicela ngikhiphe i-after nenzeni nani kodwa manje. Isikhathi sokudla manje. Ongenakho ukudla akeze sisodla. Hayi angithandi nje abapheka ngama-mushroom.
I think indlela engiyithandayo ile ngiwenza ngayo mina kuphela. Ngivele ngingawezi nje ahlama amashroom la. Masibabilisile. Awusingizi mhlawumbe ikhona into ebhethi. Ngiphathise usisana. Okay, Behamba ngemoto. Ande. Order in. Hayo kubiza kanje kodwa yazi ngempela lo 20 rand edekayo. Ngathola ukudla omningi kabi ngalo 20 rand we-delivery. Lapho mina ngijoye uku-order isikhathi esiningi kodwa sengiyabona mthi-ke mosha imali. Ngiphathise. Upheka ibopheka ngani intombazane? Angayithenga igrosa. Ayikho imali. Khona uku-order in. Ha? Ngigcinela akekho e-ofisini lakhe. That's a healthy breakfast, eh? Hey, bitch. Ngayisona. Kube ngiyiphathisela ipleti laserenki. Ipleti laserenki u-50 rand imnandi yaphuma nenyama, ubhontshisi, amasaladi, mhlawumbe ne-rice or nophuthu. Ayila ngisho 50 rand wami nje. I-healthy kakhulu le-breakfast imbishi. Ayiyona i-type yami. Kuka nje no-anyanisi wakhona bawuqoba kanjani. Hayi ngeke. Ngathi bebengafuni. Ngeke khehla ngeke. Yazi angiboni. Kodwa ngoba ngilambile ngizodla. Bathi ayikho nje into engiyithengele breakfast embi kanje. Uzothini phela ngilambile. Sisi wami ngicela ungifundise uku-order kashini. Hlazi yazi ngingabona ama-comment kanje. Okay, ngikufundisa kanjani? Bathi uyazi, okay. Mawufuna zonke izinto ubhala la makhodi akashini. I think khona ngake ngawapost. Uyazi into kumele ngiposte leya video leya. Because I think ngi-odile mina. But u-add impahla kwi-cart yakho bese nje uyaqhubeka uyokhokha kanjalo kanjalo. Mhlawumbe komele ngenze i-screen record ngitshengise ukuthi ku-order kanjani kashini. Because akuchaze ngomlomo noma ngi-attach ama-screenshots. I-breakfast. Okay. Yazi ngenza i-breakfast right kabi. Manje ngithenga igrocery. Kunephutha njengalenza yazi imali yami ngabolekisa ngayo manje umuntu akasafuna ukukhipha imali yami. Yona mali bengithi ngothenga ngayo igrocery ngibe serious. Ngiyazisola.
ngiyayibona nje lento yami ukuba nenhliziyo into ngisho isidingo singekho phinde nje ngisize umuntu abantu bajwayelana kabi idla i-breakfast ngiyabonga mamkhize bakithi thank you kanti ulicimeleni siyafana sithando sami ngicela ukuthumela umalungu bazocela isihloko eside ini ngicime ini Lambini. I'm thinking in the breakfast. I want to ask for the bathroom. Ngizoyithenga igrocery. Guys, papa yini benimcheck abakithi.